Igama lami uNelisiwe Mahlabisa wakamkhizi emafatini ngaphansi kwamamzini egameni likaJesu. Bazalwane, ngiyabingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli nabefundisi bonke abakhona, bingelela omama bonke nobaba bonke, bingelela abantwana abancane, bingelela umphathi wohlelo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, ngizobonga uNkulunkulu nje owangenzela umusa nami, ngangithi ngiyaphila kanti ngihamba ngifile. Bazalwane, ngibona ngoba kusanyakazeka ngithi hayike ngiyaphila ngoba ngisavuka ngiphinde ngilala, ngisaphila. Bazalwane, ngathi angazi ukupela kamoya nje bazalwane, angibangisekho nje qoba ngisaphilanga. uNkulunkulu bazalwane wangihokela wangenzela umusa ngesikhathi seCovid. Ngihlalele ekhaya lami bazalwane, wangilanda uNkulunkulu qobo, wangilanda uNkulunkulu ngizosho njalo bazalwane ngoba kwangena isiteshi sekhwezi esasingangeni kambe bazalwane ngena ukhozi, kanti namhlanje kwaba yikhwezi. Hawu ngalilalela leli khwezi, ngalalela ikhwezi kanti ngilalela nje ngomile emoyeni. Ngiyakholwa bazalwane, ngithi ngiyakholwa kodwa nginesikhala nje ngihamba naso nje bazalwane. Kwangena ilanga yangena inceka kaNkulunkulu baba uNsibande bazalwane, washumayela ekhwezini. Hawu ngiyeza ukuthula ngalelo la ngingakakhulumi naye, ngathi nangu umuntu odingwa impilo yami, ngathi ngiyabonga Nkosi uJesu. Kwahamba bazalwane, ngaze ngaxhumana naye bazalwane, ngaze ngangena ekhalezi ngadumisa uNkulunkulu, ngafike ngaze ukukhonza uNkulunkulu ngendlela ke bazalwane eshiwo uyena uNkulunkulu bazalwane. Kwaba mnandi nasenhlizweni nami, kwasho ukuthi ke manje ngibophekile bazalwane. Kuthi mase kunebandla bazalwane lentabeni kaJehova emafakadini bazalwane, ngikuleli bandla bengikulona, ngathi nje hayi Nkosi yami, kwalani manje ukuthi ngifele ngiyongena nami entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonela ngacela uNkulunkulu kwangenzeka, ngacela kwangenzeka bazalwane. uNkulunkulu wazangenzela umusa masingena emkhosini okwanyaka ka-2024 uqala kwalonyaka ngoJanuwari bazalwane. Mangabe kusavuma ke ngiye la kade ngikhonza khona bazalwane, ngasho ke baba sekhaya uMkhize, ngathi cha baba mina angisezulu. Wathi uzoya ngalaphi, ngathi hayi uyazi nje baba ngoba wayazi bazalwane, kade ngicela. Hayi ke bazalwane, kuthe kusuka kubaba naye wabo, ngatshela ubaba uNsibande ngathi baba nginenkinga baba, ngafona ngiqhaqhazela baba mina angisengithanda nje ukuthi nje kwalani ngiye lentabeni kaJehova ngoba isikhona emafakadini bazalwane, bekulungile kade ikude phela. Hayi bazalwane, wathi ubaba ene musuloku ukhuluma thula, uNkulunkulu uzokwenza umsebenzi. Wathandaza ubaba bazalwane, kwathi ukuthula amasontwana bazalwane. Awuthe suku ubaba kaMazwane wathi nje ngihambe ngiyokhonza entabeni kaJehova. Sekwenzekile mangiqeda umkhuleko kababa bazalwane, ngivula iBhayibheli, ngavula kuMikha 4 bazalwane, ngilivula nje ngizivulela phela mangiqeda ukukhuleka. Uyosho njalo uMikha 4 bantu zonke izizwe bazalwane ziyogobhozela khona kule ntaba yendlu kaJehova. Hayi ngabona ukuthi ukuphendula komkhuleko bazalwane, ngathi ukuthula insuku mhlambe zabambili bazalwane. Ngithe ngilele sekuzosekuseni bazalwane, ngiyezwa izwi nje ngithi hamba uye eSilowama ugeze ubone. Ihamba uye eSilowama ugeze ubone bazalwane. Ngalibheka ngalithola kuJohana 9, ngamtshela baba sekhaya, ngavuka nje ngisho ngathi ngiyacula ngithi hamba uye eSilowama ugeze ubone, hamba uye eSilowama ugeze ubone. Baba awuyini mama, ngathi izwi lisho njalo baba. Wathi hawu bekwenzakala nje, ngathi ngizwe izwi ligedeza lisho njalo. Hayi ngajabula ngalifunda lonke izwi lempumputhe, ngathi nje akusekho okudlula lokho. Ngathula ngangasho ngithekeni ukuthi hawe baba mina ngisaye esontweni lakho bazalwane. Hayi ngithe ngizwa ke bazalwane bethi baba hamba bazalwane uyokhonza entabeni kaJehova. Awu ngambonga ongabonwayo bazalwane, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Izolo bazalwane uma uMC esho kanje ethi uzosikhokha isikhathi bazalwane, ngithe mase ngisentabeni kaJehova ngathi Nkosi yami ngizosikhokha lesikhathi Nkosi yami kade ngingakhonzi ngendlela ethandwa nguwe. Benginomzimba obuhlungu ke bazalwane, ngingazi nje kubuhlungu ithi mina hawu kusho Nkosi yami sengimdala ukuthi kanti isikhathi ngizosikhokha kanjani bazalwane. Lo ngizwe ubuhlungu nje mangihambile, ngizwe ubuhlungu. Izolo bazalwane ngithe sengilala mangiphaphama hawu ngathi ngiyanyakazisa inyawo bazalwane, ngangabuzwa ubuhlungu engijwayele ukubuza makushisa ilanga noma nje ngihambile noma ngisebenzile bazalwane, bese ngitshela ukuthi hayi kusho ukuthi indlela ke nami engikhula ngayo. Ngangabuzwa lobuhlungu bazalwane, ngambonga uNkulunkulu ekuseni ngathi hayi Nkosi yami nangu noMC eshothi naye uzosikhokha isikhathi, nami kusho ukuthi sisazokhokheka bazalwane isikhathi. Nginika uNkulunkulu udumo nje, ngicela ukumkhonza ngeqiniso usuku nosuku. Ngiyafunda ngicela ukuzwa ngilalele, ngingagcini ngokulalela ngenze. uJesu Kristu inkosi. Amen.